Lidutshulwe lizhlalele emotweni iphoyisa ngesikhathi kubanjwa inkunzi endaweni yokucima ukono aseNgudwini eNanda. Nginibingelele phinde futhi nginamukele ule channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngumfeze uNtuthu ngakho mali bathi ilasbona amagumede. Mhlambe uma ngabe usemusha kuleli khasi uzophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare khona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umnumzane Dumisani Babaso beneminyaka ewu-48 ubesebenzela esiteshini samaphoyisa esisemtateni. Kuthiwa kube zihlalele emotweni yakhe ebipake eduze kweTavern ekule ndawo. Ngesikhathi-ke abasole bebamba inkunzi bedubula bebhekisa ngokuyena waphuthunisa emtholampilo elimele kabi. Kuthiwa kuphelele emtholampilo ngemuva-ke kwesikhashana engenisiwe. Ngokwesitatimende samaphoyisa, uMabaso bengekho emsebenzini ngesikhathi kwenzeka isigameko, kanti-ke kuthiwa abasole babuye bathatha nesibhamu sakhe somsebenzi. Okhulumela amaphoyisa aKwaZulu-Natal Colonel Robert Nijuda uthe amaphoyisa aphenya icala lokubulala lokwebamba inkunzi njengoba basola-ke babamba inkunzi emsebenzini kwelinye lamabhizinisi bashaqe isamba semali engadaluliwe. Kubikwa ukuthi-ke ngesikhathi beqhubeka babamba inkunzi bavule ngenhlamvu babhekise iphoyiseni ebelingekho emsebenzini ebelidlalela emotweni lashona ngemuva kwesikhashana lingenisiwe emtholampilo. Abasola-ke basagcwala amathafa. Usho kanjena ngesikhathi-ke ekhipha izibalo zobugebengu zekota yonyaka kulo nyaka ka-2023 kuya ku-2024. Ngqongqoshe wamaphoyisa umnumzane Bhekicele wathi amaphoyisa ayisithupha abulewe KwaZulu-Natal, amahlanu abulewe ngekhe emsebenzini. Bafethu, izona ezihamba phambili ezithinta-ke udaba lephoyisa oludutshulwe lashona lesikhathi kubanjwa inkunzi kwenye yeTavern lingekho emsebenzini. Mhlawumbe nakuthini kwakho ukuphala ngalolu daba, ake sivele hlala lapha na-comment section ungixoxele kabanzi ukuthi ulithini lwakho uvo ngalolu daba. Mina nganza ukuthi ngelasboni sengiphuma nje ngithembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwi-video elandelayo. Ungakhohlwa ungilandele ku-Facebook @radionkezo, subscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.